Siyanibingelela bazalwane kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. I'm your host, ST Dlamini. Yes, this is a Christian platform, and if you're a believer, you're a saint, you are in a very right place. Let me do this recognition. Now, on provinces akhona asibukele, and even abroad, be greeted saints, be greeted in the wonderful name of Jesus Christ our Lord. But before we start, can we just pray a bit and then we go straight to ingxoxo yethu yanamhlanje. Heavenly Father, we honor you and we love you. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga uNkulunkulu uthina amandla. Zonke inkulumo ezikhulumeka kule ndawo. uNkulunkulu sithandazela ukuthi makungabe ngathi kuphela. Makube ngawe uNkulunkulu uthengcwele. In the name of Jesus Christ. Pray, O God, that each and every word that will be uttered, spoken here, is an understanding ethile nasezibhedlela zabo bonke abasibukeleyo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Today we are joined by umfundisi Oluda. Oh, amen. Nayo mhlawumbe uzothini isan erebellious ka enigma nayo lena. Yeah. Angivumi mfundisi. Isaliya wenigma lena. So manje siyamhlu ake ngithi ihlubuka. Naye ngamphika nami. Mhlawumbe ngisho njalo ihlubuka leka ihlubuka. Wayengayikundi ichiko lomuntu sekundi ichiko naye manje. Mfundisi. Amen. Ne right. Siyaphila babudlamini ninjani nisi? Siyaphila kakhulu. Hayi siyaphila. Thank you so much ukuthi ufike lapha mfundisi wami. Siyabonga. Sibonga ithuba nathi. Hlezi kuyintokozo ukuthi sibe nawe lapha mfundisi. Usuke wavela ikhashanyana ke ihlukahlukene nezitori ezihlukahlukene sikhuluma ngezinto ezihlukahlukene. Inkosi yami Njalo. Namhlanje uqhubisa kwa undertaker manje. Kanti hayi mfundisi angithi incegu ibuye bese intweni manje. Bese intweni. Okay. Mfundisi siyabonga mfundisi awusadinga introduction kodwa ke for the sake laba abakubona okokuqala ke mhlawumbe kunikeza lithuba. Hawu sibingelele emakhaya ababukeli kukho konke kuzo zonke indawo la kufinyelela khona lolu hlelo siyabingelela. Yes, upule igama owaziwa kakhulu ngoLuther King lapha ku social media especially ku TikTok na ku Facebook. Abanye ke bamazi ngo Brother Luther or uPastor Msangana. Yes. Pastor Msangana. Yebo. Thank you so much mfundisi wami. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Manje lo Pastor Msangana sikubona lapha nakuvezizwe. Shumayelizwe. Alright. Kora futhi lapho enza content lapha for different pastors abashare umlayezo njalo kwenza coverage ngalezi zintshumayelo of which it's a very good work you are doing, a very great work. While at the same time scroller futhi hawu mfundisi na umfundisi manje ephinde futhi sesibona futhi abomama lapha sibona abomama abahlukene sibone izinqa zeyincikukazi impundu kanti wenza njani mfundisi? Ngiyawubonga lo mbuzo, ngiyawubonga nje ngibonge lo mbuzo ukuze ngikwazi nami ukuthi ngihlangule ngoba ngiyayithola imbazo khona lapha kwa social media. Ngicabanga ukuthi ubabudlamini ukhuluma ngepage la kwa Facebook. Ngoba leli la kwa TikTok hayi cha li right lona uthola izwi lodwa nama jokes kodwa adibene nezwi. La ku Facebook kula uthola khona izwi likaNkuluNkulu ngezikhathi zasekuseni and then ngokuhamba kosuku usuthola ke le content ama jokes sekungamahlaya usuthola nezinqa ke nezimpundu kodwa phela lezi zinqa basuke bagqokile bakwethu labantu besifazane basuke bengekho total naked as baveza ama private party. Ake ngichaze kanje mfundisi. Lapha kwa Facebook siqashiwe siyasebenza. Sisebenza imali. As much as likhona izwi likaNkuluNkulu silifaka kuyi wall yami yakwa Facebook ngezikhathi zasekuseni suke senzela abazalwane
laba bathandizi ukuthi uma bevuka nje aqala usuku umuntu ngani ngezwi likaNkuluNkulu. Sithatha abefundisi abahlukene sididiyele lapha, obaba uyikhali, abanye abaprofeti, abapostoli uMahlaba, nabanye o-evangelist Pungo sesididiyele. Senzela ukuthi abazalwane uma beqala usuku beliqale nje bebe motivated ngezwi likaNkuluNkulu. And then the rest of the day cha sengiyasebenza phela, sengenza umsebenzi njenge-content creator. Angithi mangena kwa-Facebook wena mfundisi, angingenanga mina njengenceku, ngangena njenge-content creator. Ma ungena nje lapha kuyi-profile yami ibhalwe uPule Luther Nkosi, that my Facebook profile or my Facebook page. Ine-bio, ibio-ke iyachaza ukuthi u-content creator lo, ubuye abe yikhansela kunabantu futhi engibakhanselishayo abaney'nkinga ezahlukahlukene depending ngokuthi sisuke sikhuluma ngani, bangifonela bangi-WhatsApp ngibanika i-counseling. Kungagcini lapho, ngiphinde futhi ngibe yi-motivator, ngiphinde ngenza ama-video nami ngishare ngezwi likaNkuluNkulu. Sometimes I'm sharing my experience, my testimony ekholweni. Ngiphinde futhi ngibe yi-comedian, ngibe uPastor Msangano. uPastor Msangano-ke sekuyi-character. uPastor Msangano-ke akusesiye uBrother Luther, kodwa i-character. Ngisho ukuthini mangithi i-character? For example nje, nangumuntu uya-actor lapha kwi-Generation. In real life lo muntu ushadile noma ushadelo, yabona. But kwa-Generation uya-actor, ubonakala ephuzana eqabulana nenye indoda. So-ke lo muntu masimazi uyakhola usindisiwe, sekufuneka sithini? Simahlulele ngoba uqabulana nendoda kwa-Generation. Umsebenzi angithi kuya-actwa. Nami-ke lapha kwa-social media ngisuke sengiphusha i-content. Mangithi uPastor Msangano, uPastor Msangano umfundisi othanda izinqa, umfundisi othanda abantu besifazane, umfundisi nje ongeqiwa isiketi, uyabona, umfundisi okhohlwakele kabi lo oshumayelayo kodwa okhohlwakele into nje ehlezi engqondweni yakhe zizinqa. So-ke i-character-ke diction awenzanga lutho wena. Akho sign futhi le ndoda eyibonile isakwenza lento namanje. Nceko kuhlale kusuke uzwe ngomuntu esekushintshela esekukhulumela umsangano nje ezela iPhone efuna umkhuleko, ezela iPhone efuna i-counseling, ukungibone kwa social media othi uyezwa usuyakushintshela sokhuluma umsangano, ngiyabablocker nje abanye. Umoya uyalandelelana. Yini-ke wena osukuyenzile njengendoda ukuthi enye indoda mayifile that way? Umoya. Ilento engisho ukuthi uSathane kusuke kuyi-target nje, mayikutargetile iyakulandelela ke lento, ikulandelela. Bake bangineka-ke njalo nala kwa-social media enye indodana ka-Enigma. Ike yangineka la, yathi iboniswe uNkulunkulu ukuthi mina spiritually ngigay, ngilala namadimoni. Ubungakayiboni into enjalo? Uke wayibona ngithi lo mfana lo percent. Leyo ndoda bengingafuni nokuyibiza ngegama ngoba iyangicasula. Ike yangizama ke lapha, yathi ayona iboniswe uNkulunkulu ukuthi spiritual mina ngigay, ngilala namadimoni spiritual, hayi physical. Yahamba ke yoyikhuluma kuleya platform ke le ethandwayo ke iChris Network, le platform edumile. Angithi ithandwa abantu balobaba le platform. Kodwa ke angisoli phela nami lately, angithi kamuva nami ngeke ngamisa kanzima lo Enigma wakhona. Nami bengimbethe impela, ngimshaya la kwa social media. So yabona kule ndoda ayibuye ke shuthi yona izosho njalo. Bayikholelwa ke abanye kwi social media, abanye ke bashayi ninamanga siyamazi. Kuliwa ngesambulo. Yathi nje isambulu ikubone lokho spiritual, yona yambulelwe spiritual. Angiyisolika, angithi lapha ku TikTok wami lento njoba ngiyikhuluma nje la, angiqala ukuyikhuluma. Mina uTikTok wami unama testimony ami, izinto ngiyayixoxa, le story ngiyayishare lapha ku TikTok. So laba abantu abahamba beyothatha ubufakazi bami lapho obudala bese bebushintsha-ke besebenzise bona ngendlela ezobenefita bona. So yena wabona ukuthi akathathe lobu bufakazi bami bese yahamba afike lapha athi hayi spiritual ngigay, soba ngathi isambulo, bese kuba ngathi lento iyisambulo. Kanti cha, uyithathe khona lapha ku TikTok wami, ngiyakhuluma ngayo, angiyifihli. Ngisuke ngitestifya njengoba ngisixoxa nje kanje, izinto engisuke ngiyixoxa nakuma platforms zami. So yena uthathe lona spiritually okay.
sekuzoqhamuke ngathi isambula. Ngithi manje funa abantu abangifollowayo mabelalela ama-testimony, belalela lento ayisho bethi hayi ya kuyahlangana, kuyaconnecta ngempela isambulo, kanti cha osambulo umsangano nje uyithathe lapha lento. Manje yafika kanjani kuwena ngokunye uthola mhlawumbe kunomuntu ongakwazi Yes. ukuthi ayithathe? Ngacasuka Nceko, ngacasuka ngoba ngikhumbula ukuthi ukucasuka kwami ngangithi ngiyayibopha impela le ndoda. Ngakhuzwa unkosikazi wami wathi hayi ungayibophi isiyeke. Wathi mina ngicasuke kakhulu impela nje. Izinto eziningi azingicasuli kodwa leyo yayingicasulile. Ngoba manje angithi uyabona njengoba ngishare vere ngine experience ukuthi lento isuka lapha ebunganeni ukuthi ngake nga experience irape, emva kwalokho yake yasingilandelela lento. Angazi nje mina ngeke ngithandane neyindoda or ngidate enye indoda, ayikho futhi nengavela. Amantombazane nje kuphela. Inqwaba kangavela, angasho ukuthi hey nami wakwalala nami lo, nami cha angavela inqwaba, kodwa abafana cha anginalo lelo record. Emantombazaneni ngikhona, kodwa amadoda ke amanye engazwa asuke engenwe yini maye ngibuka bese ecabanga ukuthi ngingadunusa, angazi nami yini wona esuke wangenile. Uyayibona ke leyo nto. Khona nje kodwa shuthi la wathi maye ngibuka angicabangela ukuthi hayi lo angadunusa, bese angishela kakhulume lemsangano. So lo uzothatha la uma testimony ami ke usenza leyo nto as if isambulo ambulelwe spiritual ngigay. No, it was never. Kumina ngedwe ayikhulume ngayo ngithi kunomunye upastor waseDurban naye wakhuluma wathi Jezebel ulala nabantu ebandleni sebaqede bonke ababufeba nebandla naye ufeba spiritual. Ngangengedwe kwafakwa no Ricky lapho o Ricky nabo bafakwa khona lapho kwasho why attack nje wonke umuntu. Basically nje why attack umuntu oquestiona ama revelation ka brother Inick. Why attack nje labo bantu. So nami ke ngangena ngaphansi kwebhasi ngoba phela ngeke ngaba active. Akumanje nje hayi angisacomment when it comes to izinto ezenziwa brother Inick Manashoyo. Sebambona abantu namanga msangithi wathi koba ne4 days of darkness yake yabakhona, sebayamaza abantu ukuthi unamanga. So angisayingeni nakuma platforms ami angisakhulumi nangaye. Nalezi zambulo eziza ngoba nakho umuntu ungamthandisisi. Ngoba umthanda umuntu bese uletha isambulo ngaye, angithi uyabona sasikade siqhathwe iloko nasekuqaleni. Angikaze ngabona nje umuntu eza nesambulo ngomuntu okuba ukuthi mhlambe kunento abangabonanga solinye kahle. Yebo, kuba ukuthi uzoba nesambulo nje esiright. Siqhamuka ngoba sekunento. Siqhamuka ngoba sekula ningasaboni ngasolinye. Sekuzoqhamuka isambulo ke. Yebo. Kwazi uqhamuke sihle nje. Ngeke futhi siqhamuke sihle. Umuhle lesikhathi nisavumelana nabo nisasho into eyodwa waphuma eceleni naye ke sewulisathani sewulidevil worship anginabaye basizakele njengoba ngithi ngenza icontent, abaye basiza hayi wayeshilo Inick mavela ukhona izinqa mfundisi onjani, cha icontent lethe character suke ngiactor lapha ngenza imali finish. Manje mfundisi wadila kanjani ke nokunqamula lesi spirit lesi? Uyazi ke mfundisi ukukutshela iqiniso nje ngeke ngithi le spirit sinqamukile. Angazi. Okay. Ngeke ngithi sinqamukile ngoba phela la ngisuke ngihamba khona ngisuke ngingazi mina ukuthi sekunendoda engibuka ngeso lokuthi kufuneke ngidunuse. Nami ngisuke ngena idea. I wish nami ngisuke ngikwazi ukungena engqondweni yalowo muntu ngibuka ukuthi engqondweni yakhe kusuke eqhubekani, usuke ecabangani. Lo muntu osuke engibuka engicabangela leyo nto. Uyayibona indaba. Kodwa njengoba ngike ngasho nje mina ngithe manje ngoba sengikhulile mase ngihlanganisa ipuzzle ngabona ukuthi mhlambe lento isuka lapha kwi-early age. Mhlawumbe wena nendlela yokunqamula maybe umkhuleko prayer whatsoever ukuthi mabe ngibuka nje bangayicabangi leyo doti. Gcina manje isiphethini. Sigcina sekunabantu abangamadoda abakulandelayo. Ungathi uyalandelwa nje. Mhlawumbe lento eshoyo nakuyo into evizayo. Mhlawumbe umunye umuntu uzongoba nomqondo ukuthi umbulela inye page. Well, we believe in holiness. Yes. We believe tenti umuntu kwamele azihlanze abe right. Yebo. Kodwa manje uma uqhamuka nento kanje
wenza ukuthi nalabo abanye sibe nento ukuquestiona ngabe lo muntu uyilento ayishoyo ngempela noma kanjani ngoba kwesinye isikhathi uyabona ukuthi le gang le engathi iyaganga yona kukancane ukuyithola ngapha kulezi zinto zoma gay kodwa leo uthola ukuthi straight ihloniphekile istraight ayithinta lutho akanaphunga ivangeli lakhe liclean awashe lapho ngiyakhumbula la qhuma khona amabhomu ngiyakhumbula nje lapho SEO khona incike eyifakaza ithi mina ngiyakholwa ngisindisa ngisho ngangena eshaweni umuntu wesifazane angangize akuthintiki sayihleka le nto le yazi yaba iqhamuka khona lapho ke izinto ezinjalo nceko but manje do you think ukuthi ma usizwe istory esifana na kanje sigcine si discredit abantu abaphila impilo right no asingaba discredit bakhona abantu abaphila impilo engcwele baphile nje bakholwe ivangeli labo libe clean libe straight kukhona into engiye ngayi-addressa nje one of these days la ku-social media ebikhulunywa ngomunye umfundisi ethi-ke umpostoli ongenazibazi ngeke akwazi ukulida ibandla omunye umfundisi nje so ngase ngithi awuthi ngicommente nami kule video ngi-add yami icomment ukuthi hayi umpostoli njengoba besho kanjalo akasho ukuthi ke usethuma ingceko ukuthi azihambe zingaphili ubungcwele zigange ziphile ebudlapha ukuze kusasa zizothi thina sinezibazi so yithini esingakwazi ukulida ibandla ngoba sinamaskasi ubungcwele buyaphileka bakhona baphilayo nami ngingababala befundise engibaziyo abanye esisuke nabo esikoleni ingceke ngazi kahle ukuthi hayi bengithi mina mangiganga ngiphume eceleni ngiyolala namantombazane lona bezilokhu zimi zize zashada zingakaze zize zimthinta umuntu wesifazane zishadelwe namhlanje zingobaba beyishumayela ivangeli eclean nje namhlanje samile zikhona ingceke enjalo engizaziyo of which azikaze zibe gay azikaze futhi zize isolakali kulezo zinto so ke as-discredit abazalwane ukuthi hey umuntu mayithi ngiyinsizwa nsintswiri sekumele umqwayo okusho ukuthi cha akusibo bonke kodwa iqiniso lithi bona bakhona baningi futhi bacashile ukuthi ubungozi balokho ukuthi nabasebenzisa the very same language exactly bakhuluma ilanguage yensindiso nje yesalvation babhaca ngayo unceko bakhona baningi bakhona lesizimendlela ukubuka ngale ukuthi hayi bo lo muntu mayisho nje because hayi phela cha nceke to be honest mina nje vele mina ngiyayicabanga kabili ngenxa ye-experience engibe nayo nabo brother abathi ngisindisiwa ngithintisi ngenxa yami experience engibe nayo vele mangimbona umuntu othi hey angithintisi ngoba futhi most yabo abashumayeli lento ukuthi bayishumayela ngoba bekholwa lento izibe ngathi personal kubo kuze kube ngathi bayamnyanya umuntu wesifazane kuze kube ngathi banenzondo kusuke kusoleka ke lapha insimbi edlezinye onothisake kuze kube ngathi une hatred for abantu besifazane ukhula kanjani nje umuntu mayesuke imqala esemncane yona lento mayisemdala do you think along the way bakhona indlela ukuthi agcine se right ngikwenze nje mhlambe kwabona la since kungabantu obaziyo nabo banjani njengamanje nceko ngeke ngibakhulumela angithi indlela yaziwa no uthola ukuthi mhlambe no mhlambe uthola ukuthi mhlambe sewashada awuyite kanjani hayi angithi manje awunceko hayi uyadlala wena ayithi labantu bashadile abangabefundisi balida amabandla banamakhosikazi banezingane but still sebabaqedile abafana so nceke ngeke ngiyazi ngempela ngoba angazi bona bezwana yini le ephakathi kwabenza ukuthi mabebona indoda bafile otherwise nama ngazi yiba bangayichaza kangcono bazi that feeling ukuthi basuke bezwana because abanye ibabambe besemshadweni bashadile abanye kodwa baphakathi kulomkhuba bayawenza beshadile bengobaba bayawenza mfundisi sesizoya ngasekugcineni kunona umuntu lapha ekhaya okhona kuyona yona lento mhlawumbe omunye kungasikho ukuthi yena ubanjwe yiyo kodwa
naye uyathinteka ngenxa yokuthi ugcine ezibona okanye kunabantu abambona njenge-object yayo. Mhlawumbe abathi mabembheka bembuke ngathi bangameshela bebona intombi kuye abanye abantu besilisa. Exactly. Mhlawumbe naye ezeyibuza hayibo khona into wrong ngami into ngenzile ngoba phela ngisho noma ngigqoka ngigqoka njengomuntu wesilisa ngisho ngikhuluma my actions ibonisa nje ukuthi ngumuntu wesilisa ophele kodwa manje exactly ukuthi bacabanga ukuthi ngingadunusa. Ngiyakuzwa mfundisi. Yes. Mhlawumbe ungathini kumuntu kanjalo ozibona eyi-object Hayi umuntu uzazi yena Nceko. Mina ngisho njalo akuyona into okumele ikhathaze egcineni umuntu uzazi yena. Njengoba ehleze ekhaya nje uma ezazi yena akadunusi akaze futhi empilweni yakhe adunuse ayikho into okumele imkhathaze Nceko ayixake ngayo. Uyazazi yena akayona leyo nto. So ukuthi kunamadoda amanye akhohlwakele athi mayembuka acabanga ukuthi angamdunisisa hayi okwawo akhona kwakhe akumele into izimkhathazi ngoba ngempela phela shuthi sohamba soyihenga sesiyothini ke soyilengisa phela masowarisheka ukuthi hey yini amadoda mayisibuka acabanga ukusidumela sifuna siyoyilengisa phela siyibulaleke ngoba phela asikwazi ukucontrol amadoda ukuthi awasibheke kanjani yiwo asibheka ngaleyo ndlela lawo asuke those individuals abasuke benalowo moya asazi nathi yini ebangithi babe njalo asazi kuba wangena kule yokugcina msho kube wadleka kule yokugcina mhlawumbe manje ngaba sikwazi nje Nceko hayi ngeke ngangeke ngivume Nceko ngangeke ngivume cha ukuthi ngisho ukuthi ukube hayi kwakungeke Nceko kwenzeke hey ngangeke ngivume ngempela abanye ngoba lento esikhuluma ngayo kukhona abanye abayebeze kimi omunye uthothi mhlambe uzwe yona le testimony yami kulama platforms amathi hey mfundisi nami nginayo leyo nkinga nginakho ukushelwa abantu besilisa nje kodwa ngikho okay futhi angibathanda abantu besilisa angikaze futhi ngibathande kodwa nami nginalo lelo bhadi lokuthi nje kube nendoda egcina ingishela nami ngeke ngizibuza ukuthi ngempela ibhadi lani kwenze njani uyabo nami ngeke ngihlangane nabantu abanjalo thola banenkinga lefanayo neyami ukuthi kuhlale kube nendoda nje ethi mayimbheka nje imcabango elithi ngaba ngumfazi nami bakhona baye ngi-approach ukuthi hayi nami nginayo inkinga ethi ayifani neyakho so ke ngeke awukwazi ukucontrola leyo nto ngeke ucontrol omunye umuntu ukuthi mayekubheka akakubuke kanjani umuntu ukubheka ngalendlela yena akubheka ngayo so ngeke ucontrol lokho ukuthi omunye umuntu ungibheka kanjani akuyona into esingayicontrola leyo it's true ikuye lo muntu okubhekayo into yakhe hayi yabona ngeke simcontrol hey sibheke kanje ungasibheki kanje hayi into esingeke siyicontrol abanye ke bayebethi mabevela abanye bethi hayi Nkosi yami hey mina ke ngaphunyuka ejele hayi angifuni ukuya lapha ngaze ngiboshwe angikazi nokuthi basuke bedunisiswe ejele kusuke kwenze njani onjani odunisiswayo hayi angazi so angifuni ukungena lapha kodwa basuke beshi experience yabo lapho ukuthi hayi mina lento yangithola ejele ngaphuma ke senginje ngavele ngayamkela kodwa yangithola ejele angaze ke ngiboshwe bakwethu so angazi impilo yasejele ngeke ngikhuluma into engayazi uyayibona indaba bazalwane lo moya mubi lokwangampela and into ebuhlungu ukuthi even khona ngisho kuyingcingo bafundisi zibambekile abazalwane njalo wona ugcina manje kuyispirit esidlulela nasemabandleni umuntu umbuka umthemba and ngisho athi uzwa something ngayo impela ubona ukuthi ungaphika ngime ngonyama ungamphikela and uyabona ukuthi hey umuntu athi ayona uphika into ongayazi mina kuvezela ubufakazi la ungakuthusa kabi so nje hey kunzima kakhulu hey mfundisi wami siyambonga uNkulunkulu ngawo ukuthi ube nesibindi ukwazi ukukhuluma ngayo yonke into eyakwehlela ukuthi hey wacishe waphenduka umuntu esifazane hey zasifuna ukungeja le Nceko phela wacishe waphenduka umuntu esifazane mfundisi wami siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe mhlawumbe amazwi akho okugcina engathi uNkulunkulu angaqhubeka nje aqinise njalo uqhubeka njalo nje mfundisi ube isibusiso kubazalwane awusiyabonga mfundisi cha
amazwi ogcina nje yobafowethu lawo cha ubrother Luther upastor Msangano akaze bafethu abe gay, akaze futhi athandane nomuntu wesilisa, akabahaleli futhi abantu besilisa. Abantu abangangifakazela osisi engake ngalala nabo inqwaba abangavela la bengifakazela. Ayikho ke nendoda engavela hayi mina ngiyamazi wakwangidunisela or mina ngake ngadunisela yena cha. Kodwa ke abantu phela ku social media bakhuluma noma yini asuke beyikhuluma. Ngeke kuba control abantu ukuthi bona bakucabangelani mabekubuka baconclude ini ngawe into yabo ongeke sikwazi ukuyicontrol. So nje ilokho bafowethu siyabonga ithuba. Nawe ngabe uyi-enemy kangizwe. Njengoba kuba ngimvunulo nje ngabe sengiyathinteka ke manje nami. Ndisami siyabonga. Bakuthola kanjani abazalwane abadinga ukuxhumana nawe? Nkosi yami i-phone number yami ithi 065 874 3816 065 874 3816 iyafoneleka kanti futhi iya WhatsApp. Ngibuye ngibe busy ke bakwethu ngumuntu obambe ngapha nangapha. Mawungifonela ungangitholi share nje imessage ku WhatsApp. Mhlambe futhi mangingarespondanga same time ungadikibali ngizosithola nje isikhathi bese ngiyayibuka imessage yakho ngirespond. Abaye bazalwane baye beqhubeke emfundisi uma sebesifonela bengasitholi noma bayas WhatsApp utholta asiphenduli ngesikhathi. Kanti phela nathi singabantu abamatasa asihlali nje sisefonini ku social media sibuye sisebenza imali sizame sinemndeni sinabantwana impilo iyaqhubeka khona sibuye sikwenze. So ke yikho lokho ku Facebook uPule Luther Nkosi, Pule Luther Nkosi. Ngidumeke ngelika Luther King. Ku TikTok ke ngiyena nje uLuther King. Mawuthi Luther King or uthi brother Luther kwa TikTok uzobe usuyangibona. Yes. Mfundisi wami asimbonge uNkulunkulu, siyabonga kakhulu uNkulunkulu akugcine. Bafowethu siyabonga kakhulu nani lapha emakhaya ngomhla ka-28 2026 28 February sizobe silapha eThekwini sizoyiconfirm indawo, maybe we might be lapha na ko Morningside ngase Wandamia 28 February sizobe sine health seminar, sizobe sine seminar lapha na eThekwini, and we are also coming to ama-universities senze i-call lapha konke ama-universities arespondile kamanye wawo, maybe about 5 of them lapha eKZN. We are coming with announce ama-date naseQwaqwa we are coming njalo siyeza kakhulu bazalwane. So keep your eyes glued on our socials siloku sininikeza ama-details wonke apheleleyo na right kakhulu. Mfundisi wami asibonga kakhulu uNkulunkulu ngathi angakugcina njalo. Siyabonga kakhulu bazalwane. See you on the next episode. God bless you. Amen.